ave kunzima ukuba umuntu onehlozi ngoba kunezinto ongathi uma uzikhuluma nomuntu angazi-understand, angasondeli ngisho ukusondele kuthina azi-understand, kwale ngisho usichaza kanjani. Like mina nje ngiyazazi mina ukuthi okay, kungaphakathi kumina ukuchazela umuntu into ayi-understand. Uma uhluke mina uchazelwa yimina into, ngisho kuthiwa ubuka kwividiyo noma ukhuluma nami, uma uhluke mina ukuthi uchazelwa yimina into, usuke umuntu ongekaze aphinde nje ayizwe leyo nto. Futhi kahle kahle usuke umuntu nje vele ongekaze achazeleke nje ongachazeleki. So kuningi kakhulu la ehlozini mina engathi uma ngikhuluma ngabo omunye umuntu kuze kuthathe ukuthi naye uyakwazi kuyenzeka kuyena uma ekuzwa, ngoba phela sibaningi vele sithi sinalo uyihlozi, but it depend ukuthi ngempela mase kukhulunywa ngalo uyayazi nento eshiwo. Singakhuluma ngama-topic afanayo but asikhulumi ngendlela efanayo ngawo. Njenganje esikoleni ukuthi nibhale i-test ngesihloko esifanayo akusho ukuthi nizobhala ngendlela efanayo. So umuntu ubuka into ayithandayo, ezwe lento ayithandayo ukuyizwa noma ezwe leyo uyiyona ekhuluma naye. If uyabona ukuthi le ayikhulumi nami, aphuma ashaya isishwapha sakhe. If uyazi le mayelana nami, urelaxe, ulalele ukuthi uyarelate kuleyo nto. Nithi benazi ukuthi la edlozini ngendlela engadlalwa ngakhona, thina abantu abanalo siyakwazi ukuba phakathi kwabantu basibone imizimba yethu ukuthi sinabo, kodwa ngokomqondo singekho nabo, ngokwamehlo singekho nabo, ngokwey'ndlebe singekho nabo. Thina singaba kwi-meeting nabantu kodwa basibona ukuthi thina sikho khona. Siyazazi nathi singenile khona, kodwa uma ngibuza ukuthi sibani ukuthini ukuphawula kwakho, futhi angizwanga lutho. Ngineyami i-meeting engiyibambe nabantu bami, yethi ngikule yenu ngokomzimba, futhi ngineyami ngiyibambe nabantu bami abangekho. Uthi ukhuluma nami sibhekele kanje, uthi ukhulume ngempela, ukhuluma ukuthi mina amehlo ami abheke endaweni eyodwa, angikuzwa wena. Ikhonto eqhubeka umqondo lwami angikuzwa wena. Siyaficwa izimo ey'njalo thina abantu abanedlozi ngempela. Yazi ukuthi umuntu onedlozi kuyenzeka ukuthi elele umzimba uhlukane nomphefumulo, ahambe angene kolomunye umzimba wakhe. Ukuthi usukuvelephi-ke, kodwa nje even usaqala ubuthongo busambamba engakolali kahle. Kwesinye isikhathi like mhlawumbe abanye bayi-experience le nto. If ungazi u-experience ungayazi, you better keep your mouth shut ngoba usuphethe into ongayazi. Yabo abantu abayazi yenza ukuthi uzonywa ubuthongo, uzizwe bathi uya-vibrate ngokushesha futhi, bese uqeda mhlawumbe uphazamiseke uphaphama. Kwesinye isikhathi yenzeke leyo nto ungaphaphama, uthi uyazibona sokwenye indawo. Laba balana bona, and umuntu onedlozi uma umfika umuka kahle, ufuna ukuchaza kahle ngonenzuzo zakhe. Lo onenzuzo ungafika umuka kanje emehlweni, uthi sibani umbize igama, because amehlo wavulile, ulele lo muntu odwa amehlo wavulile. Uma ngabe wena udlula ushona ngala, inhlavu zakhe zamehlo ziyakwazi ukuthi ziginqele zikulandele. Uthi ushona ngala ziginqele zikulandele, kodwa uthi ulele ubuthongo. Into ezenzekayo lezo, uthi ulele ubuthongo. Kwesinye isikhathi uthi uzokavuka ekhathele imvithi. Yabo nje uvuka ekhathele imvithi, usuke kade ehlukanile lo mzimba ushiya wodwa lo. Wahamba lokho kwangathi ukhona omunye umzimba ongena kuwona. Uthi yonke into ayenza kulelo uphupho lelo, mhlawumbe made ebhukude emanzini, made egijima, made mhlawumbe ndiza esasesibeni sokuthi uthathwe amaphupho ayi-practical esithunywa, noma uthathwa amaphupho practical asemanzini. Uzothi mase buya
kube khona futhi emzimbeni bese umthuthi mhlawumbe uma kukhona abantu abahleli abangalele bembona bazibabuza abantu hayibo sibani ingithuswa yini ukuthi naye athi uma kwenzeka nje lapho sekuqhubu amehlo avuke. So ukuba nedlozi akona umdlalo wabantwana, akona umdlalo wey'ngane. Kukhona lapho uzizwa ngempela uvuka uthi hey haza kufuna uvuka. Omunye uzumuzwe esho ukuthi noma engenayo understanding ukuthi bekwenzekani ngela athi kaze ngakhathala. Nakulele lapho umuntu waswagijima ephusheni yaze avuma noma ngenzeni. Yilapho-ke lezo zinto lokho umbona khona kunedlozi okuwunkalo. Shuthi kubuye kuthathwa abantu abadala boshaya ama-practical athile, kubuye yingawo nje ukuthi kubuye kuvuke kukhathele, but abantu abanganayo lento ngeke baze ba-understand. Njengoba ngisho uzwe khona ukuthi uyaqala uyazumeka, uzwe engathi ngiyahamba manje, uwesikhathi uyashibilika, uma ngathi ashibulika phaphameni manje, uzwe uphuphana. Izinto lezo ezenzeka kubantu abanedlozi, abantu abasuke likhona ngempela kubona, hhayi abasho ngomlomo. So njengoba ngisho ukuthi siyakwazi ukuthi nithi ukhuluma nami zivaleke ngcinci indlebe zami, zivaleke ngingakuzwa izwi labantu elemqondweni elike ukucabanga. Futhi ngiyakhuluma emqondweni, ngiyakhuluma ngiyaziphendula nalo muntu emqondweni wami, hhayi wena uphambi kwami ukuthi uyakhulumisa. Yabona-ke umuntu onaleyo nkinga kanjalo njengoba ngiyichaza, so engathi angaba nenhlanhla ukuthi athole umuntu azoshare naye lezi iy'tori zakhe, because kuney'tori njengoba esuke engazile ukhuluma naye wena uzubona ngathi mhlawumbe ingane iyisidomu ukuthi yakhuluma naye izwanga, isho sokuqedile wena ukuthi angizwanga. Uthi usemandlebeni iy'ndlebe zayo ziyezwa kahle, ungazi wesindoda ukuthi iy'ndlebe zayo ziyezwa kahle, akubona ukuthi ngoba yisho. Isuke sekufanele ulandele lapho ukuthi yini esuke yenzeka kuyona ngasikhathi ethulo, wena muntu omdala esuke yenzeka kuwena, yini esuke yenzeka, uyishere nomuntu ozokwazi ukuthi ayichaze noma. Ngoba yona lento esuke yenzeka kuwena iyona yinto esuke iwumhlahlandlela ukuthi yini efanele yenziwe empilweni yakho. Njengoba uthi uphakathi kwabantu bakhuluma abantu awubezwa ukuthi khona umuntu omzwayo, uzilalelele yena. Most of the time nabalozi uma unaleyo nkinga, so sekufanele kulandelwe kulashwe abalozi kuwena. Njengoba unomzimba okhathalayo kuhamba uhambe amaphupho, wenze ama-practical, lezo zinto zishere nomuntu osuke uzenza lapho ukuthwasa kahle ku-based lezi zinto wena usuke uziboniswa uzenze emaphusheni, uhamba kanjalo vele ukuthwasa ukuthi ulungiselwe zona. Vele kwayekona ukuthwasa komuntu before aze ayongena ephehlweni, or before azanzelwa amagobongo lawa lasho, ngoba mhlawumbe omunye kuyenzeka ukuthi udinga amagobongo kuphela, omunye kuyenzeka ukuthi kufanele alungiselele izinto zakhona zenzuzo abalozi nani, or ayothwasa ephehlweni. But zonke lezi zinto before aze ayongena lapha ephehlweni, ukuthwasa konke kuqala umuntu esahleli nani ekhaya ningamboni. Qala ngazi impawu, qale kwenzeke kuyena ukuthi mhlawumbe umuntu ongathi mekushare nomuntu ashaze mangilele kwenzeka kanje, ubona uma ngabe kukhulunywa kwenzeka kanje, bese kuthathwa lapho ngoba zonke lezi zinto ezenzeka kumuntu izona ezikhomba ukuthi wena kufanele ukuthwase kanje. Before kuze kusiwele kutheni uyothwasa, kufanele kuqale ashare lezi zinto lezi aziboniswayo nezenzeka kuyena. Ngoba omunye uthi uyandwaza nje makukhulunywa naye, kanti usuke edlala ama-visions. Mangidlala ama-visions suke kukhona izinto azibonayo emahlweni, uthi wena uzitshentshe uphambi kwakho ubona wena kanti akakuboni. Nihambe uhambe uzohlala nomuntu izinishayisane ngefu ukuthi udlala ukweyisa lo muntu, cha akaboni. Sekukhona la lento ayibonayo nefilimu emdlalela yedwa ongazoyibona. Zonke lento bengayishare nomuntu
izona zinto foundation yokuthwasa kwakhe umuntu, noma kuthwasela liphi idlozi, kodwa izona ezi-foundation yokuthwasa kwakhe umuntu. Before yokuthwasa suke sekuqale vele esaphila nani, nina nisayitshela ukuthi hhayi impilo yakhe eshuthi normali le, ubunormali bakhe bunje unjena nje sidalwa, nimamukela kanjalo umuntu. Kanti mengashera lezo zinto yilapho engaqala khona ukuthi kuqaqeke kutholakale indlela eyaphambili, ngoba ngisho kuthiwa mhlambe uhanjisiwe noma uhanjiswe endleleni kuyothwasa, kufanele kuqale kustikhwe kuzona kuyiwa phambili, ngoba izona esuke ziwumhlahlandlela wempilo yakhe ukuthi fanele ilungiswe kanje, ihambe kanje.